Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristu. Thandwa zami namhlanje ngifisa ukuba sibuke incwadi yomprofete uJona, isahluko sesithathu, ivesi yokuqala kuze kube ivesi yeshumi. Kunenkonzo engiyithandayo uNkulunkulu ayambulayo uma sibuka indaba kaJona. Isahluko sokuqala uNkulunkulu uyamema uJona, uyamcela ukuba ahambe ayoshumayela izwi lakhe, ahambe ayophendula abantu baseNinive. Ngibuka lana uthando lukaNkulunkulu olujulileyo. uNkulunkulu ebona ukuthi abantu bami impilo abayiphilayo angiyithandi. Izinto abazenzayo azingijabulisi. Kodwa uNkulunkulu ngimbona ethi ngaphambi kokuba mhlawumbe ngiqede ngabo, ngicela ukubanikeza elinye ithuba. Ngicela ukuba labantu ngibathathe, ngibanikeze umuntu ozobakhumbuzisa ukuthi kahle kahle imiyalo yami ithini. Ngibuka lesi sikhathi somusa kaNkulunkulu, isikhathi sokumenywa, sokubizwa ukuba asike sizihlolisiseni. Angike ngibuke impilo yami, angike ngenze into ezoshintsha ukuhamba kwami. Umbuzo wami wokuqala engiwubuzayo, kungabe uNkulunkulu uyajabula yini ngempilo yami? Thandwa zami, akuve kulula ukuphila impilo yomuntu ongenandaba. Akuve kulula ukuphila impilo yomuntu ongazazi ufunani empilweni. Akuve kulula ukuphila futhi impilo yomuntu ongazani noNkulunkulu. So into yokuqala uNkulunkulu engimbona esiphosela yona ukuthi angihlolisise. Leli thuba alinikeza abaseNinive ngimbona elinikeza thina. Ngimbona esibuza, esitshela ukuthi awuke uzibheke ukuthi usahamba kahle yini. Asike sikhumbule izethembiso esazenza eNkosini, sibuze ukuthi iNkosi kungenzeka yini ukuthi sengiphumile endleleni. Okunye okungithintayo uthi uNkulunkulu efisa ukusindisa abantu bakhe, ebese ecela ukusebenzisa isidalwa esingumuntu. John chapter 1, uNkulunkulu uya kuJona athi, Jona, ngicela ungiyele ezweni laseNinive uyoxwayisa abantu bami. Le nkonzo ngiyibona inselelo kumina. Thina labo uNkulunkulu asesivezele iqiniso lokwazana naye, siyakwazi yini ukusondeza abanye abantu, sibasondezele ebudlelwaneni obuqinile nobulungileyo noNkulunkulu? Thandwa zami, asibuze umbuzo olula nobalulekile. Bangaki abantu empilweni yakho osubasondeze nobudlelwane obujulile noNkulunkulu? Bangaki abantu ababuka izimpilo zethu bafune ukwazana neNkosi uJesu? Indlela engikhuluma ngayo, engenza ngayo, engiphilayo emndenini,
emshadweni, kubantwana bami, kubangani bami, iyaveza yini ukuthi ngingumntwana kaNkulunkulu? Ngiyakwazi yini ukumela iqiniso nokholo lwami ukuze abantu babone ukuthi impela uSifanimani uyazana neNkosi uJesu? Noma nami ngihlanganyela nabo bonke abantu abathuka bajivaze uNkulunkulu ngezenzo nangezinkulumo. Enye into engithusayo, uJona uyabaleka, akafuni ukwenza uNkulunkulu acele ukuba akwenze. Iyangithinta lento kaJona ngoba ungena emkhunjini, kodwa ngenxa yokufika kwakhe kulomkhumbi, kulesi sikepe, uNkulunkulu uvusa isiphepho elwandle, emanzini. Umkhumbi cishe ungaze ucwile ngenxa yomuntu oyedwa. Asikubukeni kahle lento sithi ukuyijulela. Kungenzeka yini empilweni yami ukuthi izinto azihambi kahle ngoba kunomuntu engimfakile waba yingxenye yempilo yami? Kungenzeka yini ukuthi empilweni yami izinto azihambi kahle ngoba kunabantu engibasondezile empilweni yami? Ngiyakholelwa lokho ukuthi kuyenzeka. Kunabantu engamele ukuba basondele ezimpilweni zethu, ngoba uma umuntu ojulayo acabange azindle, uyabona ukuthi izinto bezihamba kahle before oSifanimani babe yingxenye yempilo. And so umbuzo obalulekile uthi, ngizoqhubeka yini nezinto zami ngizibona zibheda ziya eweni, noma ngizobasusa labantu empilweni yami? Okunye engikuthandayo uthi uJona mesebona ukuthi konke konakele, abahleli naye bamphosela ngaphandle. It is only after esedlule ebunzimeni la ekwazi khona ukuthobela izwi likaNkulunkulu. Thandazami, unfortunately abanye bethu badinga isandla esiqinile, isandla sensimbi ukudlula ebunzimeni obuthile before sikwazi ukuthobela izwi likaNkulunkulu. Ngiyazibuza, ngiyaziphendula ukuthi kungenzeka yini ukuthi zonke lezi zinto engidlula kuzona, odlula kuzona emshadweni, emndenini, emphakathini, kungenzeka yini ukuthi ezinye zazo zenziwa ubukhuni bezinhliziyo zethu? Kungenzeka yini ukuthi abantwana bethu abasebenzi ngenxa yezinhliziyo zethu ezincaba ukuxola? Kungenzeka yini ukuba izinto aziqhubekeli phambili ngenxa yenhliziyo yami enamqondo? Kungenzeka yini ukuthi izwe lonakele ngoba abantu babalekele uNkulunkulu? Kunezinto ezimbalwa uNkulunkulu azikhulumayo encwadini kaJona chapter 3. Uthi abantu bami mabaphenduke, abantu bami mabakhuleke, abantu bami mabazile ukudla. Zimbalwa izinto uNkulunkulu ayicela kuthina namhlanje. Inkonzo yempenduko. Ngikwenze konke ngokwazi, ngokuqonda nokuhlakanipha kwami, kodwa ngihlulekile. Inkonzo yokubuyela ekutheni Nkosi, ngokwami angisakwazi ukuqhubekela phambili.
Inkonzo yesibili uNkulunkulu asibizela yona yinkonzo yomkhuleko. Inkonzo yokuyonxusa uNkulunkulu. Athi bengiyakumfuna uJehova. Mase ngimtholile bengiyakuyibeka indaba yami. Inkonzo yokukhuleka ngokujulileyo. Sikhulekela umhlaba wakithi. Sikhulekela izwe lethu. Sikhulekela abaswele. Sikhulekela izimpilo zethu ukuba zazane noNkulunkulu. Inkonzo yesithathu ukuzila. Bangaki thina abayimisele ukungena enkonzweni yokuzila. Sithi Nkosi sicela usisize. Sifundiswe kaNkulunkulu. Sithi akube yilona elisiqondisayo endleleni. Akube yilona eliba indoda esalusayo. Ndlovukazi yezulu mayibe nathi mayisikhuleke isikhusela amandla negrasiya livela kuNkulunkulu Somandla. Makasibusise uNkulunkulu Somandla uyise benendodana nomoya ogcinileyo. Amen.